Mangabe uzoba logical without ukuba imaginative, uzoba nenkinga. Mangabe uzoba imaginative without ukuba logical, uzoba nenkinga futhi. Impilo isebenza nge-law of balance. Akukho okukodwa kumele ukuthi ube yikona. Kumele uzame uku-incorporate zonke izinto, just like uyin noyang, okufunayo nongakufuni kuyahambisana, yabo? Nakho nje kunengoma le ekhishwe uKhuzani Indlamlenze ekhuluma ngokuthi mawuthi uyayisaba izitha musukuphumelela phela ngoba inhlanhla iza nezibhadi. Yabo le ngoma iqonde yona i-law of polarity, ukuthi yonke into it has pair of opposites kuyona. Ngithi ayizwa lonto. So awukwazi ke wena ukuthi ube logical ukuthi izinto they has to go a certain way ngokwe logical processing yakho nangokwe reasoning yakho without ukuthi ube imaginative, ubuka izinto ngenye perspective. Wazi ukuthi nje wena there's this way. Lapho we are narrow minded, yabo? We are evidence based. Ungabi futhi ube imaginative kakhulu to the extent yokuthi ufanele ukuthi uya daydream manje, because you are not practical. You need to balance things in this life ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Yabona uDr Olumide uyaya athi usupernatural wakhe wayizinto eziwu2. There is no super without natural. There is no natural without super. So unnatural will remain natural without super, and super will remain super without natural. So lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi wena do your best. Your logical reasoning. You do your best, but there is something else la khona sekungenela i-divine intervention. That is super now. Because the natural is what you do when. Practical steps. Angeke ngize ngikwazi mina ukuthi ngithi wena thandazelwa ukuze wena uyeke ube ubona imali. Ukuze wena ukwazi ukubona imali nje, thandazelwa, hamba ngeenyawo la grounder, hamba ovula amachakra phela nje. What about ukuthi ngikutshela ukuthi wena ukuthenga izinto ongayidingi? What about ngikutshela ukuthi wena zama ukulawula ama emotions akho, musu ukuspend, musuba nje